Hey, this is Mkhulula Ngonyezi, Impande eGaula esizweni. So I'm so happy. I have new hats for you guys. They are very expensive. They are very expensive. The reason why they are mixed well, okay? So I took weeks and weeks to prepare them for you. All right, so line number one. Nangu. So amaphilisi hep. Amaphilisi hep umgeza dlozi. Okay, umgeza dlozi. So la sigeza idlozi ela hamba ngengxabano kwahamba kunamathonga ahamba exabene namacala ikhwama ubuthakathi nedlozi lakho melivuka livuka nekhwama kodwa liza kabi ngezinto zobumnyama uhamba uvikelwa izitha konke okubi. So le mpande it's 600 rand le mpande le. Udinga iqhude elibovu, uye emfuleni imali emhlophe, amashumi awu-10 uzoqala kumnikazi wamanzi, umnikazi wendawo, ngoba uyazi ukuthi uma ufika emfuleni abantu bayahamba ngenxa yokuthi abazange bacela imvumo kumnikazi wamanzi ukukhuluma noma ukwenza umsebenzi. So kubalulekile ukuthi unikele bese uzonikelela ledlozi oze ngalo. Unikele idlozi lasekhaya komalume, idlozi lasekhaya kobaba. Uzocela kukhulume ngemali emhlophe ukuthi ngale mali emhlophe ngizocela ukugeza la amacala, amashwa, ikhwama, ubuthakathi obahamba bavuka ekhaya usho isibongo. Uphinde ngale mali emhlophe ngizogeza futhi ikhwama ezahamba zavuka kababa zangcoliswa, umsamu wabamnyama, konke uyakhuluma. Bese uthatha enye imali ukhulume unikele, unikele idlozi elibusa kuwena, then bese ukhulumile kwanikelela nomndeni yayo yonke into. Bese-ke cela ukuthi-ke umemeze kamathongo, umise iy'bani zakho white, yellow and green. Udanse iqhude lakho elibovu, which is a crock. Uyithathe iqhude elibovu, uthathe igazi nenyongo yakho ufake emanzini nasempandeni yakho. Bese uyamemeza, uyashaya ibhakede lakho, uyakhuluma, ushisa impepho, usho ukuthi ngimemeza amathongo ayihambe exabene ekhaya komalume, ikhwama abahamba benukana ngobuthakathi, iy'ngxabano. Namhlanje ngithi konke makuphele, kungabi khona amadlozi angasondele ndawonye, makube khona ukuthula. Uphinde futhi uzigeze futhi same day. Ugeza idlozi lakababa, uqala umemeze lona lakamama njalo, uqala umemeze idlozi lakomalume, bese umemeze idlozi lakhabobaba ngale mpande oyemikisile lale qhude leli elilodwa, cause iqhude limele imbuzi ngoba usuke ukhuluma nabantu abadala abenza izinto eziba amacala. So kubalulekile ukuthi ubageze ngeqhude elibovu. So uzokwazi ukuthi ubagezeleke, uhlambulule ikhwama nakho konke. So kubalulekile ukuthi unamba 2 wami inhlanhla emhlophe. So la sikhuluma ngey'ndlondlo-ke manje, ubukhosi abanikezwa umcebo, banikezwa inhlanhla, abanamabhizinisi, abanama-fashion stores and everything, you can name them, ngoba kuningi okuhamba bese uyavuka. Abanikezwa umsebenzi, abanama-gift, abasebenza ngaphansi kwalaba ondlebe esikhanya ilanga. So le mpande le onhlanhla emhlophe, le mpande yenhlanhla, ayikho impande yenhlanhla engekho la, ayikho impande yenhlanhla engekho la. So ishaya khona, ngingasho kanjalo, ngoba awuyisoli ngayo, izokwenza umsebenzi okufanele. Moyithanda imali, uthanda umsebenzi wakho, uthanda ibhizinisi lakho, imemeza laba abazothenga noma iletha lo msebenzi wena owudingayo. Vele uma usebenza ngabantu kuyadinga ukuthi uqume ugeze uphalaze, okusho kona ukuthi le nto uyenza lokho engikushoyo.
So ngiyacela ukuthi namhlanje ushintshe impilo yakho. Le mpande le it's 500 rand le mpande le. It's 500 rand izokusebenzela ikhanyisele kuvulele into zakho, kungabi khona ozoyisola ngakho. Angimsoli. Obese siza-ke ngomxazululi, ngomnqobi. Inkunzimalanga-ke le ngizoyiveza la intelezi nansi. Intelezi le ihlanganisiwe, ushawa ikhanda elingapheli, uvukelwa izitha, uyathakathwa, uyanukeka, nomzimba omubi unechitho, uyalunyelwa emzimbeni, ushawa isiyezi, kaze usuzolahleka phansi. Nansi intelezi le, 700 le intelezi le. It's very expensive but angeke uze uyisole ngempela ngoba inamandla. Inamandla le mpande le. So izokuqinisa, izophindisela konke okubi okuhambe kwathunyelwa. Uyagquma, uyageza, uyaphalaza, uphinde futhi uchele ngaye endlini nasemnyango. So injalo nje le mpande le sebenza kanjalo, inamandla. Ngiyacela nje ukuthi uyinike isikhathi ukuthi uma uyisebenzisa ukhulume into ezwakalayo ngoba uyazazi izitha zakho. Uyakwazi ukugula ubhekene nakho njengamanje ongazi ukuthi lento isukaphi, izophela kanjani. Nangomxazululo wenkinga, nayi intelezi. I hope ukhona abantu abayazi intelezi nansi. Yeah, so la yabona le umqaqo, idlozi elavalwa, elathetshulwa, elasetshenzwa. Le mpande ihlanganisiwe kakhulu ukuthi noma ngabe kuthiwa wafunga ngedlozi lakho nangenhlanhla yakho, siyalibuyisa leli thongo, siyayibuyisa le nhlanhla. So le mpande wayigcina unedlozi awusanalo, wagcina uzamula ubhonga awusabhongi, nansi impande. Izoqaqa amafindo namaphupho avaleka, awusaphuphi ngedlozi, awusaphuphi lutho. Nangu umqaqo, 700 umqaqo, uyabiza umqaqo ngoba ihlanganisiwe, uyalwa. Bazozibuza ukuthi kwenzakale kanjani, yini le ihlanganisiwe, ubani lo wenze lokho, kanti nangu. So le mpande iyasebenza. Ngiyacela ukuthi mawuzazi ukuthi umuntu owathetshulelwa idlozi, owavalwa enhlanhla, lamiswa, lathetshulwa idlozi lakho, lathathwa lapho wena owahamba waya khona, uyazi lasala kuphi. Siyambuyisa-ke namhlanje ugogo nomkhulu, siyayibuyisa inhlanhla yedlozi lakho, siyalibuyisa ela dlozi eleza nenhlanhla kuwena. Siyaqeqa nanka, nensebenzo iyasebenza kuwena, yafaswa, siyaqeqa nangu. So khona-ke okugcina-ke manje engimphethe. Yabona-ke lo uyangena emahhotela, uyangena endlini kaBaby, aphinde futhi angene nasesikhwameni sakho lapho. Nangu soap, Kazimulo soap yami, i-Lux yakho lapho ne-sunlight yakho, siyayikhipha manje ngalo. Usozimanga lo, imali yavela, inhlanhla iyabonakala, ubukhosi buyabuya. So le nsipho le izokusebenzela, angeke uyikhalele imali yakho la, walala wasala, halala. So ngiyacela ukuthi nje le insipho niyithenge, is-300 rand. Uyazazi ufunani, uyazi uzoyithanda imali, uyazi uvalekile njengamanje. Kunokulindela kufike nayo insipho, uyageza ngayo lo, there's a load shedding,
uyamsebenzisa ugeza amanzi abandayo, uyageza nje ngayo, ufike emsebenzini o-right, ufike esikoleni o-right. Nansi impande. Alright, yeah, so sekuphelele-ke manje ekade ngizokudlulisa kubabukeli, kubalandeli bami, ama-subscribers aka-YouTube, iy'thandwa zami engiy'thanda ngenhliziyo emhlophe. Ngicela ngi-subscribe kakhulu, ngifuna uku-recharge 1 million subscribers. Kidding, but being honest ukuthi yeah, impande ikhona, can place your order. Yeah, angibone ngawe-ke thini indaba yakho, thini indaba yakhe, thini, siyilungise le nkinga. Angifuni ukuba right ngedwa, ngifuna ukuba right nawe ekhaya. Makhosi.